Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Lezi izimfihlo. So today ngivashelo sisi wami zongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile sefisa ukuthi namhlanje ayikhiphe. Asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona Stufuza njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya eNdwedwe. Endwedwe. NDW. Yeah. All right. So benjani impilo usakhula? Impilo ibihamba kahle ekhaya nginoma nginobaba siwumndeni nje. Alright, ubaba nalapha ekhaya eyinduna yakhona lapha eNdwedwe ngasekhaya. Oh, uyinduna. Yeah. Konje yini umsebenzi oyinduna? Induna ilami ukuthi wenza icala. Iyona ehamba yenkosini iyosho ukuthi kulwami uzi loya nali icala abalenzile. So ke iyona ehambayo nje. Ihamba nephoyisa, ihamba iyosho ukuthi nali icala ihambe yenkosini. Umkhulumeli wenkosi. Oh, okay. So esikolweni beku right ukhula umndeni wasekhaya bu right niphathene kahle. Yonke into ibihamba kahle, mina kuphela ingane hlala noma nobaba kodwa ke ngangakwazi ukuthi ngiqhubeke nezifundo zami ngagcina ka grade 12. Why? Bengekho mhlambe imali ukufunda noma? Angikaze nje ngicabanga ukuthi fanele ukuthi ngihambe ngiyofunda. Ngithe mangiphuma grade 12 ngathola isoka lele kuyilona engihlala nalo kuyimanje. Oh, okay. Umsebenzi mhlawumbe uke wawubheka? Ngithola nje ama piece job ngeke ngasebenza esitolo sangasekhaya. Icontainer ngidayisa khona. Phela uboyfriend wami wangisiza ukuthi angizama ukuthi ngivule ilaundry ngiwashela abantu ngasekhaya kodwa ke lagcina ngahamba kahle lelo business njengamanje nje ngihlalele. Okay, unamntwana? No, anginayo umntwana. Oh, okay. So yini ke lo ifihlile sofisa ukuthi uyikhiphe namhlanje? Ngifuna ukutshela isoka lami la ukuthi kunento engifihlele yona ukuthi lento le isiyangidla kakhulu manje. Boyfriend yami ngathi ngasho ukuthi sonke le story siqale kuyena. Uyazi ukuthi mase abantu nami ngiyathanda ukuxoxa ngeboyfriend yami for sure naye uyathanda ukuxoxa ngami kubangani bakhe. Yes. So umuntu wami mangabe siheva empedeni ubehleze ngitshela ukuthi ngimnandi kangakanani engitshela ukuthi stove sami 66 waze wangitshela ukuthi nje mangabe siheva ngiyazi yini ukuthi nginamalebe. Ukutshela kanjalo? Yes. Ngathi angazi nganga-understand ukuthi enzani washo ukuthi iwona wenza nje ukuthi umuntu wesifazane abe mnandi kakhulu iwona mbambayo mangabe sisembedeni angakwazi ukungiyeka. Oh, okay. Yeah. So ke uboyfriend ushuthi utshele abangani bakhe ngale ndaba leyo ukuthi ngimnandi kangakanani uma ngabe ngisembedeni nanokuthi nginalento abantu besilisa abayifunayo kumuntu wesifazane. Oh, okay. So uboyfriend nabangani bakhe babantu nje abamachama bahlezi bephuma behamba ngeimoto amapholo baneyintombi ezinye zeintombi zakhe ngiyazazi kodwa ngiyazi ukuthi nami ngihamba phambili yabo ngoba njengoba ngisho njalo umngani wakhe unabangani abawu3 wes4 yena igroup nje yaziwayo ngisho nasendaweni. Okay. So umngani wakhe lo wokuqala weza ngimina wazongitshela ukuthi hawu yazi mfethu umjida uthe wena ngendlela omnandi ngayo istofu sakho siku6 yabo. So nami ngiyahalela ukuyizwa leyo nto leyo namalebe la akhuluma ngawo ngiyafisa ukuweza ukuthi umngani utshela bena kanjalo. Umngani utshela mina. Ngiqale nje nami ngingayinaki lento le ayishoyo. Awudinwanga? Angidinwanga ngaba nokujabula ukuthi umuntu wami yabo ukhuluma kahle. Cha yabo nje ukuthi ngimnandi ukhuluma kanjalo utshela abantu ukuthi ngimnandi ngaba naloko ukuthi cha nami shuthi ngikhona ke bonke umuntu wesifazane. Lo umngani lo oza ngimina ozosho lento kwakuyicrush yami from high school. Okay. Kodwa ke ngagcina ngithandane no guy lo engithandana naye manje. Then icrush yami mangabe sizosho lento engitshela yona ngithi nami ngiyafisa ukuthi yabo mhlambe ngike ngibuzo ngoba kade vele ngangifisa ukuthi makuthiwa ngijola naye. Mengabe ke engicela kanjalo ke umngani kwenzeka nje ukuthi engekho uboyfriend esemsebenzini kwenzeka bathi asiphumeni sahamba sayobhuka. Okay. Mesibhuka ke yila esazwisana khona kodwa mengibuye endlini ngamtshela ukuthi ngicela ukuthi igcine lento le eyenzakalile ngoba kahle nje bengayimisele ngaye angazi kahle nami ukuthi ngangenzani. Ngeke nazivikela? Azange size sivikele. Ngazizathu siphi?
angifuni ukuqamba manga nkaze nje ngize ngiyicabange leyo nto. Sathi nje mangabe siqala kuqatshulana kwaze kwagcina ukuthi kwehla amaphenti kwenzeka nje ngendlela eyenzeka ngayo. Izifo. Into engangayicabanga ngaleso sikhathi. Okay. Angizange nje ngize ngicabanga ukuthi khona into eyisifo ngaleso sikhathi leso. So ke uma ngabe ke ebuya ke uGayi emsebenzini yonke into yaba normal kwahamba kahle. Washo futhi sembhedeni wathi ey khona into engayizwa kahle kuwena. uGayi wakho uGayi manje. wami. Oh okay. Ey nami nje ngagoloza ngathi awuyini ongayazi mina ngihlezi ngila endlini angithi yabo. So kwaphinda futhi ngokulandelayo uCrush lo esengilale naye weza kumina wazosho ukuthi uyamazi vele ukuthi ungena kanjani ama shift akhe aGayi wami. Weza kumina wazongitshela ukuthi ey mfethu uyabo ukuthi kuyabanda ngiyafisa usenze kanje. Ngamtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyenze leyo nto leyo. Wahamba ke ngalelo langa lelo. Mehamba kanti shuthi usekhulume nalaba bo 3. Ekhulumeni kwabo nalaba abanye wabuya lo munye wazosho ukuthi yazi useshilo umngani wethu ukuthi wena wenza into ekanje. Wabeka ngokuthi wena ufebela umngani wethu mangabe engekho. Sizwile ukuthi kade nihambile nibhukhile kanje. Siyayazi indaba wasixoxela sonke ukuthi wena umnandi unamalebe. So nami ke sengifuna ungizwise leyo nto leyo. Ngazama ukuthi ngiyagoloza kodwa wathi njengamanje ngithatha ifoni ngiyamfonela. Ngifuna ukumtshela ukuthi wena kahle kahle nje shuthi wena nje uyisifebe. Yabo. Ngimangale nami ukuthi kanjani. Kulo wesibili nga-enjoya kulo wayeCrush yami ngoba nami ngangikade vele ngifuna ungimuza ukuthi unjani from high school nje wayevele eyiCrush kumina. Kwenzeka kanjalo ke. So indaba yami ithi bobathathu bagcina bekwazile ukuthi ngibazwise ngilale nabo. Naku sekwenzakala ukuthi kulehlanu uGayi wami wathe nje vele ahlalene endlini ngibiza abangani bami naye uzobiza abangani bakhe sihlalele siphuzele. Okay bafike ke kuqale abangani bakhe. Mabefika abangani bakhe mina kade ngihleli nabangani bami laba abangani sebeze bahamba cause abafika oGayi bathi kuyabhora. Bahamba ngiqhubekele ngishayeleke iziphuzo zami ngishayele. Bafike bo 3 bangqongoze babingelele kube kuhle. Hayi babuza uGayi ngisho ukuthi hayi ubengakabuyi. Hayi masimtshela ukuthi bengabuyi bese siyamfonela bese yasho ukuthi yazi nje ngeke ngisakwazi ukubuya kube ne-emergency sengiyangena nasebusuku i-night shift. Oh okay. Ayi sivele sithi hayi guys nikulungile asiqhubeke siphuzele ke thina ngoba akasezi. Ngimtshela ukuthi hayi na amajita la endlini. Athi yena hayi batshela ukuthi abahambe ngoba mina angisezi vele. Hayi siqhubeke ke siphuzele sishala ama drinks. Ikhathi seyihambile kuyela la ko1 intatha. Emva kaloko ke ebese ngibizwa uGayi lo oyiCrush engibizele eceleni sihambe sekamerweni bese yasho ukuthi ayazi ukuthi ngiyayikhumbula into wanginikeza yona. Mangabe esho kanjalo angibange nami ngivele ngibe ngisambuza enye into. Mina ngabe sengiyambamba ngamqabula salala futhi khona lapho. Shuthi lo munye uzobheka ukuthi laba bangabe besabuya kwenzakalani. Mabefika basibona ukuthi siyayitika. And kumnandi siya enjoy. Lo wesibili athi bafethu ngifakeni ke nami la. Lo wesibili lo naye futhi engayingalala naye. Esibafethu ngifakeni ke nami la ukuze indaba yenu izoba safe ingeke izilibele iphuma. Ngangihlezi ngizwe ukuthi khona lezo zinto lezi ekuthiwa istimela in ezenziwayo but ngalelo langa nami ngayenza. Lo wesibili naye ngokunjalo. Nalo wesithathu shuthi usehleli yedwa xa bekuthi kwenza lo wesithathu kube ngingakaze ngize ngilale naye. Naye mayifika lo wesithathu athi bafethu mina nayi video. Le video le shuthi ngiyayihambisa ngiyisa kumjidi ukuthi wena nje shuthi vele Wafika washutha? Wisidwedwe. Wayengashuthile weyenza nje ukuthi sisabe. Oh okay. Abajida bathi mfethu ungayenzi leyo nto. Joyina nawe. How? Futhi vele sidakelwe nje la. Nangampela futhi wafika naye wazojoyina kwaba into yethu nje. Angazi ngoba phela sasiba u4 ukuthi ngizoyibiza ngani for some or something. Saqhubeka kanjalo ke. So manje
uma ngabe kuwukuthi bona bahalela ucansi nje mawukuthi bayangihalela anytime bayawazi ama-shift akhe bafika endlini bezosho ukuthi bafuna ukuthi siheve silale ngenxa yakhe kuyiyona ukuthi babatshela ukuthi mina shothi isitofu sami 66 nanokuthi nginamalebe so sebehlezi mangabe bengidinga beyifuna lento so wathi mangabe buya ugayi wami emsebenzini wangifica ngilele ngingakwazi ngisho ukusukuma ngingakwazi ukwenzani ngendlela ababenginambise ngayo ngalela langa so ikona ukuthi ngifuna ukumtshela ngeke ngikwazi ukumtshela bengizomtshela sisendlini kodwa ngeke ngikwazi ukumtshela emehlweni ukuthi khona into enje yeke yenza cause njengamanje ngiyahlukumezeka like njalo mangabe befuna beza bonke futhi kanye bezofuna ukuthi senze lento le umuntu wami ngiyamthanda ngeke ngikwazi ukumshiya ungenzela yonke into ngoba nasekhaya bengihlala ekhaya kodwa ngakhetha ukuphuma ekhaya ngihamba ngayohlala naye futhi ayikho into errong ekuhlalelwa ukuthi nayi into ukuthi ngelinye ilanga uzosibamba noma sibone omunye umuntu ayisho lento bese kube ngathi mina ngithuli so yena umuntu kanjani ke uma njengoba ufuna ukumtshela namhlanje uzoyithatha kanjani yonke lento le angifuna ukuqamba amanga ngazi ukuthi uzoyithatha kanjani umuntu onolaka akayena umuntu unolaka uphansi uyathula mhlambe ingakho nabo benza ngalendlela abenza ngayo kodwa makuthi indaba isikanje angimazi ukuthi uzoreacta kanjani mina ngiyazi lento producer ngicela ifone ngicela ukuthi simfanele simuze ukuthi uzoyithatha kanjani yonke lento le kulungile Hello Nginjani? Ngiyaphila bhuti kunjani Ngiyaphila. Ukhuluma noSitufuza dla ngamandla singakhona ukukhuluma Sifuza ngamandla wakuphi? Ngibuya ka Black Life TV Alright, singakhona ukukhuluma ngabe kwenzakalani manje? Ngizwa ngathi kunomsindo lapho Alright, ngazama ukuthi right ngani right lana. Ngiyakucela bandla kakhulu Alright. Ngiyangizwa manje. Yes kungconywana so ukuhlelo la sisikhona sikhiphe imfihlo khona usesengihleli naye la studio ngivashele namhlanje uthi ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje umuphe ithuba nje umlaleli Ngicela umphindela banja. ngivakashela usisi la studio uthi ucela ukukhulumisana nawe bengicela umuphe ithuba umlaleli Okay. alright ngicela umambela Ngizwa nje ukuthi mayelana nana nje. yes ngicela umambela Sithandwa sami Ngiyaphila baby na baby ngilana kwi-Black TV ngoba kunento engifuna ukukutshela yona Yini ngingakwazi ukungitshela yona shisa ngiyenzakalani ngazi indaba ezimanje lezo Ngiyacela ukuthi baby uphume la ohleli khona sizokwazi ukukhuluma kahle Alright, ngiyaphila. Okay usuyangizwa kahle Ngiyakuzwa kahle. na baby bengeke ngize ngikwazi lento lena ukukutshela ngingedwa so ingakho ngicelile abaka Black Life TV ukuthi bangisize ngoba bengazi ukuthi uzoyithatha kanjani lento le ngizokutshela yona ngiyacela ukuthi ungiphe isikhathi ungilalele bandla Awungazi ukuthi indaba le kumele ngiyihlalele phansi. Ngifuna ukusho lana ukuthi kusukela last year ngike ngalala nabangani bakho bo 3 ungekho usemsebenzini Awungathanda sami i-prank ngithi leyo ngitshela yona. cha akusiyona i-prank so indaba bangitshela ukuthi wena No. Uthi? cela ungilalele phela sithanda sami ngicela nginike ithuba ukuthi ngichaze kahle le ndaba le Maqala serious yini? ukuze uzoyizwa kahle Awumqala. Ngilalele into enjalo ngithi
Inkinga awufuni ngisho ukulalela ukuba uyathula ngikutshele sonke istory mase uyakhuluma ke nawe. Okay, uthi ngilalele vele mhlawumbe uyadlala usazi ukuthi uyadlala sithanda baba. Angidlali ngalento le engizoyisho lana. Ngilalile nabangani bakho bo3 ngenxa yokuthi wena kunento wabatshela yona ngithi wena uhamba ukhuluma ngami ubatshela ukuthi mina nginestofu e66 ngimnandi mina wazobatshela nanokuthi mina nginamalebe abangani bakho bazi leyo nto ngami uwena obatshelayo leyo nto leyo manje iyona ke leyo nto leyo eyenza ukuthi sibe senkingeni njengamanje. Okay, sokubuza. Ufuna ukutshela ukuthi usiya usibu noThemba bese bakwazi unqonwe. Ilento lengizama ukuyichaza iyona into engiyichazayo kuwena. Angithi wena owabatshela ukuthi mina nginamalebe, angithi wena owabatshela ukuthi mina istofu sami 66, wena uhamba utshela abantu ukuthi mina ngimnandi. Manje sebehlezi befuna ukuzwa lento leyo uhlezi wena ubaxoxela yona. Mina ngikwazi ukuqhusha nesithando sami. Cha, angithi la sisenkingeni engifuna ukuthi siyilungise mina nawe. Awumeke ngikubuza wena ke lento ngoba vele isofuna ilungu ungayilungisa kanjani into nje? Singayilungisa ukuthi Manje ngisezongathi ngiyadakeleka. Ngicela ubuye nje sikhulume leyo nto mongakwazi. Ukwazi la nto ngicela ukutshela ukuthi ngifisa ngingekho kulomhlaba lo manje. ingakho bengithi ngifuna ukuthi sikhulume kahle baby ngoba bengazi vele ukuthi mekuthi bengikhuluma mina nawe sobabili bengesize sikwazi ukuyikhuluma kahle lento. This is why ngizela ngoba ngifuna ukuthi sisizakale sobabili. Ukubuza wena ngajabula nje mangathiwa ngisho ngazi umngane wakho nje usenqonweni. Ngithatha kanjani lento le? Ngiyazi ukuthi ngeke ujabule kodwa lento le isukela ekuqaleni wena ngale nkathi ukhuluma ngeindaba zethu zasendlini utshela abantu ukuthi wena mangabe silala kanjani ukuthi mina nginani. Lento nje ama feelings engikwazi ukwa control leyo. Na feeling ngifike ngizizwa ngayo ngendlela le ngizizwa ngayo ukukhuluma nangamanye amantombazane ngiyazi ukuthi wena nje uhamba phambili. Ithi ayibona lento le. Boba u3 ungekho ngale nkathi kunebhadu. Kathathe nabo labafethu bangidwala nonke ngidwala ngamanye ayibona lento le. Bebe angiqondile ukuthi ngikuphathe kabi kodwa bengifuna ukuthi sihlale phansi sikhulume lento le sidlulise because nami iyangidla angisakwazi ukuthi ngibe right angikho right. Uke wangibuza einsukwini ukuthi ngiright yini angikho right. Ngangaki? Sekukaningi bebe ngiyoba ngisho ukuthi sebeyangiblackmaila ukuthi kusukela last year ngoDecember. Ufuna ngitshela ukuthi le ngane lena kungenzeka ukuthi mina ngikhulisa ingane engayona yami. Bebe ngicela ukuthi lento le siyikhulume kahle. Ngicela ukuthi ungilalele kahle siyikhulume kahle lento le. Ngifuna ukuthi ungilalele. Uyavuma ukuthi sizohlala phansi siyikhulume. Awu ngicela ubuye ngifonele ngenamba yakho okwamanje ngoba vele ngiyazi ukuthi ngisaba ukuza mina. Sasibe sikhulume lento le. Okwamanje angizazi ukuthi ngizizwa kanjani. Okay baby. And ngicela mesikhuluma kwabize futhi naye madoda akho yezwa. Okay baby nabo bazochaza ukuthi kwenzakalani. Ngoba awufuni ukungilalela. Ayisida kuzobonakala ukuthi uba kumele bekhona emhlabeni ukuthi kanjani phakathi kwakho nawe. Noma mina nawe noma thina sonke kuzobonakala lapho kodwa nje akumele ukuthi kube khona nje. Shuthi ngcono kuba ngizange ngize ngikutshele lento ngivedane ngathula nje kwabe imfihlo yami nje ngize ngife nayo ngoba manje njengamanje yabo lento leyo ikhulumayo. Yazi ukuthi akukho ngaveli. Ingakho ke ngikutshelile ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe ubuzozuzwe ngomuntu orong noma uzuzwe kambi lento le. Ingakho kuyimina engithatha isinqumo sokuthi ngikutshele yona lento le. Uwena oyiqalile ukuba uzange uzukhulume ngaba yenzakalanga yonke lento. Ngiyazi baby. Ngithanda wena yezwa. Ngiyazi baby. Useyivalile? Ngizovala ifoni yakho. Bhuti, Yebo sisi. ngiyakucela ukuthi masebuya lapha endlini nizama ukukhulumisana.
ngicela ngivale ifoni yenu bandla bafethu ningeke ngicela ukulala-ke njengamanje straight nje ngilale uzolala lapho namhlanje ungicabanga ukuthi ngiyabuza Cha, siyakucela wehlise umoya uzame ukuthi umlaleli mayikhulumisana nawe because uyachaza ukuthi iyamhlukumeza lento le. bese siyazi ngimthanda kanjani nomuntu wesifazane. Ngaba ukho ku-relationship kuba umthandi. But ngiyakucela ukuthi uma uphi ithuba nizame ukukhulumisana njengabantu abathandanayo. Umlaleli ukuthi kuze kufika la kusuke phi. Nanokuthi uyisola kangakanani nanokuthi udinga ukuthi umsize ngani. Bese wami angithi nini nithi abafana bayizinto. Uyangibala nami lapha? Cha sengiyasho nje abantu besifazane basho njalo ngokuthiwa nje abafana bayizinto. No, mina angisho ukuthi wena uyinja, but ngiyakucela njengomuntu wakhe uzame ukuthi umlaleli ukuthi uthini nizame ukuyisolve lento le nobabili njengokuthandana kwenu. Ngiyakucela uma uphele lo thuba mayibuye endlini. Ngiyabonga kakhulu ngethuba lakho. Ngiyabonga sisi. Kodwa angazi. Ngiyakucela nje wehlise umoya mase buya lapha endlini nikhona ukukhulumisana. Ngiyabonga kakhulu futhi. Ngiyabonga. Yo, now that usukhulumile, how do you feel? Nanoma ngabe kuthiwa akafiki kuyena ukhulume naye ubuso nobuso ngoba kusaya lapho but kulokhu ngenxa yokuthi useyazi ke manje ufila kanjani? Ngiyasaba. Ngiyasaba ngifuna ungasho ngoba angazi ukuthi engenzani because labantu laba abantu ehleli nabo and uyangithanda uyangithemba nami hayi ukuthi angimthandi kodwa mase kunje angazi ngempela ukuthi ngenze njani. Angazi. Angiyazi lento. So uke wagcina nini ukubabona bonke laba abanye abangani bakhe laba abayi3? Ngihlezi ngibabona even ekuseni ngiza la. Ngibabonile hlezi ngibabona. Because base uke wazama ukukhuluma nabo ubatshela ukuthi angifunde into eniyenzayo ke manje. Ngazama ukubatshela kodwa into abayisho bathi nje lento le ngeke isayekeka. Shuthi vele usezoze azi. Angazi ke manje ngoba eseazi ukuthi kuzokwenzakalani. Ngoba nabo mhlawumbe ikhona into abangayenza kuyena. Naye ngingasho ukuthi mhlawumbe khona usengcupheni indlela yakhe. Ngoba ngazi ukuthi angabenzani bona ngoba bobaba u3 esayidini elilodwa yena uyedwa. Ngiyasaba ngazi ukuthi ime ngifika nasendlini ngizombukela obani. Phela ukuhlukumezeka lokho nje akukho right ukuthi uphile kanje. Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi usukumile. Istep sokuqala lesi ngikufisela inhlanhla ke noma ngabe kuthiwa uyafika endlini uyakhuluma naye. So umuntu obhekene nalesi simo lesi noma esicishe sifane nalesi sakho ungathini kuyena osathuli osaba ukukhuluma but ebeqhubeke behlukumezeka? Engathi engasheshe asho. Kungaze kube kumbi kakhulu ngoba ngihleli njengamanje angisazi nestatus sami ukuthi sithini. Ngiyasaba nokuya because mhlambe imina ngizothi ngiyambuyela ngimbuyele nesifo angazi ukuthi ngizothi ngisithathephi njengoba kwenzakale ngalendlela le kwenzeka. Kwasekuqaleni kwangamele ngize ngiqale ngisho kulowo oqala ngimvumela ukuthi ngoba nami vele ngake ngafisa ukuba naye bese sigijimela empedeni. Ngikufisela inhlanhla ke mama mawusiyokhuluma nomuntu wakho. Yo, mekukuthi udinga i-counseling singakubhukhela yona angeke uzukhokhe sivumelekile ukuthi sikubhukhele yona u-attend mahala but only if wena uyathanda ukuthi ubone i-psychologist. Ngathanda kakhulu sisami ngiyabonga. So ngikufisela inhlanhla ke siyabonga kakhulu ukuthi usivashela kuhlelo lethu. Ngiyabonga kakhulu nami. Mbukeli lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare nanoma ngabe kuthiwa yini ekuhlukumezayo. Ikhulume kusasa elikhona uzokhona ukuthola usizo. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.